Africa my continent, Africa my home. Se-Africa la we-South Africa, seKwaZulu seThekwini. Senkabeni yeTheku la. Lo uField Street lo. 375, number 375 uField Street. Udaba esihamba ngalo lubucayi, lubi, lubuhlungu. Yeah, udaba nje olubi kakhulu. Mhlambe ke ngalena kokuchitha isikhathi zovele hlale phezulu kwalo udaba. Into enzekela uthe ngomgqibelo bekumhla ka-18 ntambama. Lensizwa le ihlala khona la. Ngokuchaza kwayo yakwaDlamini Sibongo futhi usenenyanga ihlala mhlawumbe inyanga ezintathu. Into enzekile la umonakalo ukuthi ama-lift awasebenzi. Uma engasebenzi ama-lift ibingekho into ethi ama-lift awasebenzi. Inkulumo isho njalo ithi ibingekho into ezothi ama-lift awasebenzi noma ngabe ibikhona kodwa ngoba bekuzingane bengeke ikwazi ukuyibona nokuthi zifunde ukuthi ke i-lift ayisebenzi. Kodwa mhlawumbe ngalena ke kwanda ngomlomo njengembenge asikubeke ekutheni bekuku-4th floor la ingane ifike zathinta khona umnyango we-lift wavuleka kanti akukhulu ukuthi lapha mzazi okhalakathela la phansi. Iy'ngane zakhe zimbili zingamawele lezi ngane umfana nentombazane zawusacazeka phansi okumgcine okuphethe ngokuthi enye ingane iyaphangalala enye ingane ke yasinda. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe se-ICU for Dlamini. Tshela abantu base-Afrika, abantu base-South Africa, abantu baseThekwini namaphethelo kwenzekile basengithe ukuyendlala ngokungibekela kwenzakalani mfowethu. Ngiyabonga ithuba ukuthi ufike babumhleli nokuthi ubekezele lesi simo sekuthoba khona sicakaziseka futhi usibonayo ukuthi sinzima. Ukulimala kwengane zami zilimala ngomhla ka-18 kumgqibelo ntambama. Ngithe ngisendlini nje ngoba bekudlala nezinye kungqonqoza abangani bazo. Bathi abangani bethu sebewile. Mina bawephi bathi bawele emgodini. Ngiyaqala ukuthi awukho umgodi la. Ngithi hayi ayingigijima ningibonise ngilapha. Mangiqhamuka zikhomba ilift lapha e4th floor. Yes. Ilift mangiqhamuka ivele ivalekile. Yes. Uma ngiya kuyona nami ngiya ngamandla ngoba ngifuna ukubona phela la bekhomba khona. Ngithi mangithi ngicishe ngiyaphonseka uma nomnyango yaketuka kanje. And kumnyama lapha phasi ngobheka umgodi. Yes. So ngisuka ngehle ngejubane. Ngishone ezasi uma ngifike ezasi le ndawo le sebeyivale ngebhodi njengamanje. Khona le bhodi eselifakiwe akusabonakala ukuthi yenzeke kuphi kahle kahle noma ukuthi ibinjani. Yes. So uma ngivula lapho ngiphusha ngithi ngiyasibona isikiphe esimhlophe phasi umfana wami ukuthi shuthi uyena lo lele phasi. Intombazane yona ayibonakali ngoba kumnyama shuthi. Yes. Ngiyaxhuma ngiyangena phakathi lapho umakoti wami useyamemeza nabantu sebeyehla bayaphuma. Yes. Ngiphakathi bafika abanye bafethu wangena omunye umfowethu naye angilekelele kube khona abaphushayo isivalo ukuthi ukukhanya kancane ngoba kukhona ugesi. Khanyisa ngethoshi ngiqale ngitakule umfana ngimkhiphe ngilekelele umfowethu angimukezele ngimbeke phezulu ngiphinde ngibuyele ngothatha intombazane. Bebelimele kakhulu ngoba umfana ikhanda beliqhumile la ngemumva. Mancabanga mhlawumbe ubuchopho bakhe kube kunokumhloshana lesandleni bakhe. Amehlo phuma igazi, amakhala aphuma igazi, amadlebe. Nengalo ikhoshe ngenye indlela nje ithambo engajwayelekile kusabeka ngisho ubheka. Intombazane yona ibiphefumula ke yona umfana ubengaphefumuli qobo. Intombazane ibiphefumula ngamandla ubona ngazuthi uma uyanqamuka uma udonsa. Igazi liyaphuma emakhaleni, liyephuma endlebeni eyodwa nasemlomeni futhi beliphuma. Hayi nala futhi engalweni ubopha nje kakhulu. Kube khona imoto ebeyilayo omunye umfowethu sicele kuyena ngoba manje ufonile iambulance kwangasekho. Sicela ukuthi siyacela usiphuthumisele avuma umfowethu lo singene nomkami siphuthume esibhedlela. Athi ngithi masifika cha ngenqamba amanga basimukele ngokukhulu ukushesha. Saseke sisala ngaphandle ngoba ufuna ngene odokotela nonesi bodwa. Babaxilonga emva kwesikhashana base bephuma mhlambe mengenala iphutha beku 30 minutes. Bathi umfana kasekho uvele efike engasekho. Intombazane yona isesimene esicayi kakhulu. Ayiphaphami futhi ikukhoma. Yeah. Isimo senzeke kanjalo lo. Yo, sahlala umgqibelo wonke ke esibhedlela. Size sabuye ekseni ngo5 ka. Aha.
sesibuyela futhi ukuthi sizogeza bese ngidlule futhi ngiye emaphoyiseni. Awunikeze umuntu le number 375 Smith Street yini igama le flat? Ise home flat 375 ku-field. Ila kuma khona amatekisi ase-morning side emini noma Musgrave. Musgrave, Yeah. Yes. Awuhlehle ekhaya kuphi ekhaya? Ekhaya ise-Howick. Ngudlule eMaritzburg khona idolobha elincane eHowick. Yeah. Indawo ikwaHhaza ngasempophomeni, so isendaweni yasemakhaya. Yes. Cabanga ukuthi Africa my continent inezwele mhlambe ke okunye umuntu angabuza abaphathi bebhilidi senike nahlangana nabo bathini yini enzekalayo? Abaphathi bebhilidi abakazi baxhumane nami njengomndeni ukuthi bazongikhalisa ngendlela efanele. Yes. Umuntu engingaxhumana naye oyedwa anganoma igama ngilibalule noma ngingalibaluli. Ungalibaluli. Oyimanager uyangifonela uthi uyimanager yakahome. Yes. Ngisesibhedlela ngaleso sikhathi. Uma ngilibamba ucingo athi zinjani ingane sesizwile ngesigameko esenzekile. Ngithi mina eyodwa isiphangalela isekho. Intombazane sesimini sibucayi kakhulu. Bese athi kumina uma kukhona okudingayo esho ngesingisi, if you need anything you must call us. Kulokuphela kocingo lolwanqamulo. Kwakuyisebusuku ke lapho ke. Emva ukuthi sifikile ke ekseni ngibise ngimfonele mina ngoba phela inamba yakhe ngiyithathile. Akasabuyeli ke manje kumina. Ngiyamfonela ngithi indoda yiziphi inqumo enizithathayo noma izinyathelo enizithathayo ukuthi nilungise lesi simo. Nikhulume nathi mhlawumbe siyumndeni athi kukhona esikwenzayo. Uhambe isikhathi uhamba njalo usuku ngibhize futhi ngehla ngenyuka ngiye emaphoyiseni sengibuya nalapha emoshari sengothatha istatement namaphoyisa lapha e-Addington isonto ekseni. Ngithi mina ngoba ngathi awucacisi ukuthi kwenzakalani ngicela ningibonise ifootage ninawo amakhamera ngicela ukubona ukuthi ingane zami zilimale kanjani. Athi sizakulungisa lokho kube ukuphela futhi ukukhuluma nami. Uhambe kuthenini ukuze ukuthi ngilongu ngimcindezela ngimlandelela ngithi ngifuna ukubona ingane kwenzakalani lapho sokumsombuluko. Kwenzakalani na? Nalapho agcine enginike i-address. I-address anginika yona i-address wrong akuyona i-head office. Athi office lethu leli. Menginika i-address unginika lapha e-Morningside. Ku-problem keys emgaqweni. Ngiyabona la. Lapho inkampani egada lamakhamera lapho i-Boss Security. Uma ngifika khona amandiya u2 naye bangihlalise phasi. Bathi sizwile ngesigameko siyakhalisana nawo aphinde into ade ishe efonini futhi. Emva kwaloko athi ikuphi mhlambe esingakusiza ngakho. Ngithi mina bona njengamanje lo mbuzo oshoyo uthi ikuphi ongangisiza ngakho awukho right ngoba kumele ingane ifikile kumina. Anifikile usuku lonke lapho umsombuluko ufonta ntambama. Anifikile usuku lonke akekho ukukhuluma nani kumina. Kusukela ngomgqibelo yisonto umsombuluko uthulekile inkampani yena nisho lutho. Ngicela ninginike footage ukuze ngiye naye emaphoyiseni. Athi cha ngeke sikunike footage imigomo iyala wena buya nomseshi. Ngithe ngiyamfonela umseshi lapho cha angimtholi ngize ngicine sengifonela umseshi oyijunior naye owafika lapha emoshari. Naye ahluleke ethi uyabanqenqa ukuthi abanginike footage. Kodwa umseshi ophethe icala cha agcine engafikanga. Okukubalula ukuthi ngomsombuluko ekseni ngaya kumseshi oyiphethe icala. Ngiphethe case number enganginikwe ntambama ngesonto emva kokuthi kade ngisemoshari. Mangifika kumseshi ngiyamnika case number. Uyalithatha idokodo uma ilivula istatement engisithathe emoshari asikho. Bese athi kumina Dlamini statement asikho usithathile yini naye emoshari. Ngithi mina yebo ngisithathile ngize ngasisayina. Futhi umuntu owufakazi usisi osebenza khona lapha emoshari reception. Athi ayi ngoba sikho asiqale phasi isinye. Bese kungiphathe kabana lokho ngithi mina kodwa mseshi ngoba bengisithathile nje siphi lesi esi-original sokuqala athi sasesiqhubeka ngoba isimo sikanje. Hayi ngisithathe sonke istatement ngize ngiqede. Yebo. So lapho kwakuyikhathi zasekuseni.
bese athi umseshi sekufanele kufike la ukuthi phela asuke azobona la kwenzeke khona isigameko. Athi kumina ngiyaxolisa iy'moto azikho siyasherisha imoto siyabaseshi. Imoto esiyisebenzisayo engiyisebenzisayo isathathwa omunye umseshi uye eDurban North. Uzothi mayebuya ngikufonele usondele ngasendlini ngize lapho ngizoyithatha futhi ngizobona ukuthi isigameko senzeke kanjani. Angangifonela umseshi kwazi kwashaya u2 impela hlanhla leyo ngoba umngami yena wengayanga esibhedlela ngoba mina ngangisesibhedlela sekushaya u2. Umseshi kanti yena usefikile vele la engazange akasazise uthuka esehlangana nanomngami. Umngami uyamonto hayi iphoyisa leli yena uyakhuluma nayo uyambonisa ukuthi kwenzeke kanje. But phezu kwaloko baba kade kwenzekile konke lokho ke amaphoyisa athatha isikhathi ukufika la asefika ngolwesithathu ukuzofaka la tape lawa amaphoyisa. So ngigqibelo yisonto ngisombuluko ulesibili amaphoyisa zangafika. Laba bale flat babhizi bayacleana babhizi bayavala igazi lakusulwa ngisho icathulo zengane zami angizazi uma zakhishwe emgodini noma kwenzakalani angazi bagijima bavala benza yonke into bakucisha ubufakazi. Nayo inkinga edala ukuthi ngize ngigcine sengidinga nosizo kuwena ukuthi abantu bazi ukuthi ngibhekene nasimo sini kwenzakalani ngoba nomthetho ngathi uyangidileya kancane awuyidlali indima yawo ngendlela efanele. Utheko nje ingane zakho inyanga-ke Zina 7 bekuzoba nje ibirthday yabo ngale sonto leli loqala ngomhla ka27 bebezoba na 8. ya Africa my continent mhlambe ke abantu abafuna ukubamba ngoba uyazi ukuthi sisebenza ngokuthi ubuntu uyibone sebugijimisa kakhulu. Mhlambe ke unganikeza abantu inamba yakho banikeze i-account number banikeze inamba yocingo ubanikeze ne-account number yakho kwenza ukuthi ofisa ukubamba ngoba lesi simo lesi singaphezulu kokwenza singaphezulu kokucabanga singaphezulu kwa yonke into. Ingane zakho zombili amawele akho avele ushona ngibuya khona lapha phezulu isimo akukho la abeyizobambeka khona ngoba kusho ukuthi i-lift ngathi yastaka phezulu so la ngena khona iy'ngane funa vele isuke e-4th floor zize straight on the ground. So isona simo esinaso awubanikeza abantu inamba yakho baba. Inombolo yami yocingo u064 617 8056 ngiphinde u064 yes 617 8056 i-account yona yes uCapitec Bank yes and i-account number cileni ngibekezelele u129 yes 97 yes 55575 ngiphinde u129 yes 97 yes 55575. Ngiyalwazi udaba ayibambe khona ubuntu umphako ongaboli fihla ihlazo kwamakhelwane akho yona ashune sihamba ngawo ke mase kunezimo ezinjengalezi wonke umuntu seduze ukude ozaziyo ukuthi engabamba akudingi futhi ukuthi uzube namandla angakanani lokho ongakwazi ukuthi ukubambe ukufake kwi-account yomfowethu ukuze akwazi ukuthi kube khona nama-movement akhona akwazi nokuhlela ukuthi iy'ngane zakhe uyibeka kanjani enye ngoba kufuneka ayibeka enye ukuthi lena enye sese-ICU asazi isimo sayo njengoba sekuyikhoma nje asiyazi into yakhona ukuthi ithini kodwa-ke ngithanda ukukhombisa kancane nje la ukuthi into yakhona ithini. Siyaxolisa nduna sikhombisa nje kancane ukuthi into yala ithini. Nansi into yala into njengoba echaza ukuthi lapha bekuvele kunje uthola ukuthi kunje phezulu uma uphusha ngesandla kuvele kuvuleke uthi uyafika phansi ayikho insimbi ekhona isho ukuthi lift ingabe yastaka phezulu ingane ke isuka e4th floor zize la phansi ilapho kwenzeke khona ke indawo yesigameko la eSiphethongo 375 uField Street lo ngamagama amadala kwaku Field Street igama le flat inteni Mahome. Yebo, iflat libizwa ngehome. Home.
noma i-home lifestyle Home- maliphelele Oh yes. Yeah. maningi lama-flat agcwele idolobha nje Actually it is. yebo amanye ahlala iy'ngane zesikole amanye ahlala imndeni amanye axubile Yeah. Yeah, ekufikeni kwethu-ke la umoya buze ushintshile sibe nama-hiccups amaningi ukuthi singene la ukungena kwakhona sekumdonsiswano sekunezinto ey'ningi obonayo ukuthi ngathi imoya iphakeme ayiseyona lento ukuthi-ke lo ulinyalelwe laba abahlala la kufanele bemlekelele ngendlela le ezokwenza ukuthi-ke akwazi ukwenza yonke into ngendlela afisa ukuyenza ngayo isimo sakhona nje asisekho right kahle ngoba esho ukuthi ne-management ayikho eduzane kwenza kube nzima khona iy'nsizwa beyisebenza la nazo zabuyeke zathi ukuqhela ngoba nakho kuna lesi simo nje isimo sakhona besingekho right kodwa-ke lilodwa lithi ayibambe khona silekelele le nsizwa ikwazi ukuyobeka ingane yayo bese-ke emva kwalokho sibuke ukuthi lesi sibhedlela bese ifunda ngithi yebo besifunda e-overport primary overport primary yebo baba yes ifunda grade bar besika grade 1 grade 1 yebo yeah Africa my continent anginawo amade okubalekile nje asibambeni sibambe sonke silekelele ngayo yonke indlela ukuze into kancane engathuba amanxeba angeke ngoba ingane zakhe ihambe kabuhlungu into yothatha isikhathi kodwa okungamlekelela ukuthi kuthobeka amanxeba ukuthi masingabamba sonke ngabe sibamba ngemiyalezo ngabe sibamba ngokuthenga ngabe sibamba noma yiphi indlela esibamba ngayo kuyokwenza ukuthi athole imfudumalo kuthina singama-South African noma singama-African ngiyalwazi ukuthi lento yobuntu into yethu I thank you